Abantu, yeah, xotshani abantu ninganzona zondani Ukhozi FM. Yeah, hlabana khona, yeah, le ngoma, yeah, nqatshane zethu, yeah, nqatshani abantu ninganzona zondani Ukhozi FM. Yeah, hlabana, wo kulapho, yeah, hlabana khona, yeah, hlabana, wo kulapho, yeah, hlabana khona, yeah, hlabana, wo kulapho, yeah, hlabana khona, kulapho, yeah, hlabana khona, yeah, le ngoma, yeah, nqatshane zethu, yeah, nqatshane abantu ninganzona zondani abantu bendondo kulapho, yeah, hlabana khona. Njalo ngoba izilimi uvuma uqhathwa ngomntu onamandla kunawe. Nginoyolalela njalo ngoba izilimi uvuma uqhathwa ngomntu odumile kunawe. Nginoyolalela njalo uvuma uqhathwa ngomntu othandwayo kunawe. Uvuma uqhathanisa nami, uvuma uqhathwa ngomntu odumile kunawe. Uyinde ngazi isiqonqono sende ngazi lutho, emfana uyinde ngazi isiqonqono sende ngazi lutho, isiqonqono oshuthi uyinde ngazi lutho, isiqonqono sende ngazi lutho, isiqonqono sende uyinde ngazi lutho, yeah, isende ngazi lutho, isiqonqono wemfana uyinde ngazi lutho, yeah, isende ngazi lutho, sibanzani sibanzani siyokuthanjana emculweni, sibanzani sibanzani, yeah, siyokuthanjana emculweni, sibanzani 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 siyokuthanjana emculweni, wena kuyinde ngazi iziqonqomo sende ngazi lutho, iziqonqomo bayozila njalo, bayozila njalo laba bathela mina ngekazi, bayozila njalo, bayozila njalo laba bathela mina ngekazi, yekuba babamzondise lonke ngemiyamna wokukhulesa kwenza othina othina ushinkomo zamadoda. Yamemeza intombi emnyama yasathuluma lilizela zonke izizwe ngidlele phesheya ngiyathi bayizwile lonke umngani wami. Useyimina njalo wethu ngindlameze ntombini ngindlameze kunaseyisizini. Usahla amathamba isikazi aphinde ayithathe usikiki khulu unqenqema. Umqhele wethosa wazwa linganqewe sangoma. Thatha ithephu, thatha ithephu ukhaya. Utshelwa yimina wethu ngumaqhelaza ashihele ngudondele empamona ngumagijaza ayibuku yokunamandla webhubesi ngokudinga indlovu nomboko wakhe. Wawa wena yimwathi ngududula induduma ngudobadobha ijometho odondweni indaba isodakeni umadakwazi atheke itafula phambi kwezitha zakhe aqedwa uduku umzimba ejubeni. Yabo uzi, yabo uzi, yabo uzi, yabo uzi. Hey, asambeni amadoda engimoshela isikhathi mina. Hey, ye kade ngifuna, kade ngilufuna lolu suku, safika sengidelele kakhulu. Hey, ngiqale ngobani? Sisho nina. Hayi, qala ngami nkunzi, kuze ngizohamba ngiyiphuzela. Uzophuza kanjani mina ngoba wathi udokotela miyeke utshwala ngoba buqedela lona leli zwe lingekho. Ayi, qala ngami ke nkunzi, ungithi uhamba ngihambe ngiyele ekhaya ngoba vele ngiyiganele nabafazi. Uzobenzani abafazi wena ngoba wathi abafazi bakho abafowenu awusabenzi lutho? Ngakuthola. Niyangazi ukuthi mina ngubani? Mina ngusilona nkunzi emavavi ezinye zimanqindi ngumbono zinde kayika nkunzi eyibhonge emafusini. Ukhakhayi lwenkunzi yakithi ekhulumeni ebhonge yabhonga amaqede yagwazumelusi. Dunusa du. Angiqale ngawe mfana omfishane. No cops. Come now. Uthini? Uthi voicemail. Come la. Emandaba lapha engifuna khona. Uzoxolisa. Lento ethanda indaba le. Hey, awuyithandi indaba zamaqembu abanye abantu. Hey, hey, angimazi mfana nje. Wena uyisiqomaqomane siqoma noma singasathani. Bonakala ngokushintsha amagida ngoma lokusitha zogida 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 zogida. Wazwakala usubheda usuthi wena umnandi kabi. Wazwakala usubheda ukuthi khona igida ngoma elikwenzela kahle. Hawu. Ubonakala ngokulanda ushilisi ku-DSD. Wabonakala ngokulanda umasipala kumgugu. Awugcinanga lapho uhambe wawuvela indaba wazwathola ukuthi khona igida ngoma nami esengixabene nalo. Akuphelanga mzuzu umngake salibona seligida kuwena. Wena yini wena uhamba nje njalo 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 uhamba ulalela indaba zamanye amaqembu ukuthi kubani oxabene nomunye, liphi igida ngoma exabene nomculi ulithathe kube yelakho. Yini inkinga yakho? Wabuthabutha abafana nje kangaka kwenze njani? Lesicisha mzozo. Yizwa kuthiwa kulezi insuku umngane wami ubhizi uzama ukuxova ushwini nomuntu ekhaya. Hey kuthiwa ubaboni. Hey kuthiwa ubaboni. Kuthiwa uyabagijimisa. Sandla sakho Junujunu siyathinta siyabusisa mngani wami. Kodwa sikaze sikubusisa wena. Ngisho ngoba kuze kube namhlanje wena kawunandonto. Omaqekeqeke bakho bathinta ngesandla sakho bayibhedela. Awunabalandeli ukhala ngokuthi ufakwe ku-Facebook umgodi uyakuvala. Ubhizi wehla wenyuka ney'gwili kodwa uthi unemali. Umfunani ulinde umfo kaXulu? Angithi ufuna imali yakhe. Ufunani kokhehleleni? Angithi ufuna imali yakhe. Ngithi ulundi olumahlikihlike ngokuhlikiza indoda eyihlathi maqede zehlihla. Hlikihla wendoda. Ngithi usatshelwa yimina njalo wethu ngumvela sodumo basinyunda siyaphunyuka. Ichaka esishaya ikinselo inhlamba ziyashiyana ukulingana umuntu ongithukizana kalingani ongithuke namuhla. Wena umshayi wenkunzi emanqushe uqoba kwejelawo lavela ihlazo. Usuyishayelana intombi yakhe izoqhamuka estage. Shuthi phela uwo ongayitshelanga ukuthi anofihla. Uthando malivutha amalangabi intombi yakho yayibona isithandwa sayo phela. Yeyi ucasuka kabi umuntu ovezela imfihlo. Ewambhoka. Hey, wamshaya. Usenzani manje? Hey, iyona idizayo. Zonke mfana, idiza ndawonye. Wena windishindisha uxoba komlenze wakho mfana izinqe ziyanxama. Basuke bancoma mfana wami bathi uyondla kini. Bakwenza into enkulu, usubona ukuthi uyinsiza ngisho lapha kithi. Wokugoqela ugologo wakho mfana bese uza lapha kini yongibisa iqanda lenjelane. Uyogcina ngawo amakhehla la uhamba washaya emzini yawo. Awazi kithi. Yey weDunujunu. Iqiniso. Iqiniso mfana. Iqiniso ntweni nesini. Kuthiwa bakushaya 17. Kuthiwa nje uhleka nje ufaka amafonsi. Yini uhleka sangiyemuka usaba amazinyo uqathana. Hawu! Ezisinyana. Wena umqotho wakhanda vele siyaqothuka ubuso kudliwa amaphela kwashawa ishozi kuyothakatha. Ngithi nqimuza manqinqimu kwehla nokwenyuka kuyafana kusiza uphuza amanzi utshwala bukhona ngithi qhathe qhathile yini engiphethe ngengoma abafana bami. Hey, angaba uyofunani kwi-top 10. Hey, awuhlekisi wena. Awungazi kahle. Hey, wengizwa. Ngizwa. Uwen lowo. Awu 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 awu. Yabona yabona kumgodi yabheda ke manje yabheda ngempela kumgodi. Yabona kumgodi manje yabheda ngempela. Ubheda uwo wamqala. Thini umgodi? Wena ke lento le. Usho uboshwa kwakhe njalo ibhadi lami. Ngithi ubhodle washiya yebo yasungulela ngithi ugxume wasuza yebo yambongo. Ingane edidama ayisineki ibele liyanini. Qili lamaqili. Hey. Wena thakashana. Ubonakale kongezwani nabantu bakwethu. Olamana nabesizwe. Uma beze kwezinto ekhaya nawe ufike uzokwenzela kithi. Ngisho uganga babengekho. Sibe sihobani. Wena uyisithutha sengqange esubhuko inyamazane isibo. Inkinga ihlangane ezinye inkinga uyisipho esingelapheka umgwaqo omude obheke kwaSathane. Ukushona komuntu ukugiya kwakho ngenxa yenjabulo kaSathane yokuphila ngenyembezi zomkhuhlane. Awuthi ngitshele nazi indaba zakho. Uyakhumbula mhlazane ngihlela umcimbi emabhithi igcwalisa. Ngithi ngiyomema umongameli ubaba uNxamalala. Wangithuka wangijuba wangifulathela wathi ngimsaphi umongameli omdala ebekhona umusha. Wathi ngimsaphi umuntu ongasekho emandleni ongasophi indaba esemandleni. Ngithuke ngoma mngani wami ngabe usuyishoshova esihamba phambili sokuwena osusekunxamalala. Ekubeni kimi wathi ngingalinge ngimbize uNxamalala emabhida ngoba ulwisa umongameli omusha. Akuwena mngani wami okhuluma la. Angithi inkosi yama-voice note wena. Mina ngeke ukhula wena ngendlela ukhuluma ukhula akhuluma ngayo. Ukhula bona balwa izinto zepolitiki. Obviously uRamaphosa abamfuni ukuthi aphathe. Idadeke lento yakho noma izongena ama-flection kwakhona kaMsholozi ukuthi which is which, yiwuphi kahle hle ofuna wena kwenzeke la, ngoba sekuza umongameli omdala ngeke seza lo ozothumela u-DP. I'm telling you, ongqongqoshe bonke abasemhleni kaRamaphosa, uZandile usemhleni kaRamaphosa, lo bafuna umuntu ongasena power, ongeke asaba ne-power futhi. Manje ngiyazi ukuthi uma ngisho mntakababa ukuthi you are not favor, kodwa asenga-excite into eshiwo ukhula, ngoba uZuma uma kuthiwa uze nteni umongameli azoza kuyona futhi, okusho ukuthi cha, uZuma ulwisana nobani? Ulwisana nomongameli. Yeyizwa loo nto, ngoba wazi kahle ukuthi vele i-home ground yakhe iMabhida neKwaZulu Natali, i-home ground yakhe. Kodwa manje-ke we can't fool ourselves bese ngathi asubona umhlaba utekela ngaphi. Yayizwa loo nto. Kodwa-ke kufuneka-ke sifune i-strategy sokuthi sixokiza kanjani. Yayizwa loo nto, yakuthi. Hey wesibili, ithi wonke amehlo afana amayoza akubonga. Uyakhumbula mntazana ungitshela ukuthi usuthembele kumongameli omusha ukuthi akubuyisele emsakazweni. Uyakhumbula mntazana ungitshela ukuthi uNxamalala umzondela ukuthi akenzanga lutho ngokuxosha kwakhe emsakazweni. Mumva nje usiyamthanda, usuna izimpi zakho ngaye futhi. Qhala qhala ndi. Uyakhumbula mntazana ungitshela ukuthi wena uyi-EFF, uyi-ANC ngesisi. Ngisho ngaleli langa uzungitshela ukuthi wena ngeke uzuyijoyina inkatha ngoba inkatha iqembu elihloniphekile, alizwani ney'chwanchwana. Wena uyisilima esilima umbila savuna ameva sikhohlakale ndini, ubonakale ngokuhlaba iy'nkomo kini uthi ujika idlozi uthi uzama ukuthwala. Akuthwaleki. Hlaba iy'nkomo kini. Sinqika ney'moto, idlozi liyayiphika loo nto yenzayo. Usuze wamzonda ukhehleleza umzondela ubaba. Umthumela ngaleli vukane lakho olithandayo. Uthi alimthuka bese likuthuka nawe khona engezukubona. Ngoba ucasulo ukuthi uthi uyathwala kuthwaleki. Kuyakudlula. Yeyi umona. Awubongi wena. Futhi wena hayi, ngiyakuzwa ncelela ngakithi uma uthi wangidumisa. Ake ngibuze nansi imibuzo mfana kithi. Zingaki konje indondo engayiwina ngiphila nawe? Eh? Uyakhumbula mntazana ubhalela uNtuntula ingoma lena ethi xenophobia? Uze umthwalo uma usesilweni. Awudumisa mina nalapha. Eh? Uyakhumbula mhlazane uthi ngeke uzungidlale emsakazweni ngoba uNtuntula akayilethe yakhe i-CD. Nakho uzofonela uMthobisi Mshololo akusendele ingoma kaNtuntula ngo-WhatsApp khona uzokwazi udlale mina. Wawudumisa mina nalapha. Uyakhumbula mhlazane ufonela uBheka Mkhulu uthi akafake isikhomba asenze u-number 1 kwi-top 10 yomaskandi. Eh? Wawudumisa mina nalapha. Sengisho kuleya ngoma yakho esaswinini zakuyo. Ngithi kwangisiza ukuqhela eduze kwakho kwalama ubuke nje. Hamba amazwe omhlaba. Hlukanisa unyaka. Into engenzeki ngisaphila nawe. Wena unedlozi elibi wena. Abantu abaphila nawe bonke abanandondo. Ubani nje onendondo ophila nawe? Ngisho umbuzeni lutho. Wasukela uMroza ngoba eyiwinele. Wasondela kuyena kaphindanga uMroza wawina. UNtunsulu uphila naye akanandondo. Ingenxa yakho. Umkakho loculayo akanandondo. Ingenxa yakho. Phela ndoda bephumelela abaculi. Uyakhala nonjoba ukuthi wawumeleka. Uma iqala ukukhululeka kusemanje. Hey wena, hey wena, hey wena. Udumisana kanjani wena? Uyakhumbula mhlazane uthatha le mbongo yakhe engagezi uyinikeza uNtunsulu. Uthi ayingithuke bese ithuka nawe khona ngingezukubona mina ukuthi ngiyithole kuwe. Hawu qili, wawudumisa mina nalapho. Uyobakhohlisa mina ngeke uzungikhohlise. Yeyi ngithi wayenza indaba wentuntsulo wangifundisa utshwala ngasaphuza ugqaza amathe angimazi ungizwe nje. Uyisilima ngempela wena lento e-pretendwa abafazi bakho. Kuthiwa bayakhala abafazi bonke baya-preventa bathi ngeke beze bezalele uhlala. Wayigcina nini ingane encane? Ishaya emuva, ishaya. Phambili, ngishaya emuva, ngishaya phambili nokuseba. Ngithi ngiqaphe eqolo njengonwabu, wabuya ngiyabuya, ngasho ngathi bopha phawu. Ngifutha amalangabi nje, kangizenzi indaba, ngilayithwe uwe sigilamkhuba. Awusoze wangikhona dala, wehluleke. Ngiyabajabukela bonke abaphila nawe wena, ngoba wonke umuntu omsizayo wena uyabuya uzothi wamsiza. Bopha phawu. Ngithi ngihlezi eTap Studio nensingize emabala ngokuyibeka amabala, nkobe zamabele ziyaphekwa, zathululwa kwelamula ukuvutha kwenyamazana. Usewuyena njalo umshayi wendoda enomona, iziyobikela induna yaba nenduna inomona, yize uvalo, yize ijubane, wangibuka umdegithi iphise limekazi injojo, wayibamba weyeka inyamazana. Ithi yeke lo ntombi mfana, vele nami yayisingqobile umelene njilo, hlala phansi.